Yomaskandi South Africa. Ngibingelele nabalandeli abangakaba abalandeli baMaskandi noma abangakaboni kahle uMaskandi. Namhlanje ngiyabanxusa ukuthi ake benikeze ithuba lokuthi size insizwa yoMaskandi beke besilalele ukuthi mhlambe yini esiyenzayo noma yini esifike nayo noma yini esiculayo noma ngabe omunye umlandeli womunye umculo. Ngiyabingelela ngithi sawubona nawe ngoba sikhethe thina la eMaskandi sibathanda bonke abantu asibandlululi. Bafowethu njengoba ngikhuluma nani njengamanje ngicabanga ukuthi abaningi benu kade beyilindele into efana nale noma kade beyilindele inkulumo engizoyethula namhlanje emayelana ne-CD entsha ichala kaShafuza. Into lemnyama kwezakuthi mhlophe ngomsebenzi wawo emagadla eshoshele ihlanguza amashinga nabanye bakagadla bahlala novana. Inhliziyo yonkulu engabe yomkhoma ngoba yahlula abafokazana uze kube namhlanje kusenenhliziyo enhle. Bafowethu namhlanje ngiyalethulela noma ngizona zisa ukuthi njengoba nje kumgqibelo namhlanje kuseni ngiyanazisa ukuthi umgqibelo ozayo we-2 zikaSeptember ngekhipha iCD echala kaShafuza okade ilindelwe engangishilo futhi kubalandeli noma kubathandi bomculo waMaskandi ukuthi izophuma mawuphela uAugust. Kodwa ngokubuka ukuthi uAugust mawuphela uphela kabi phakathi ney'nsuku ngase ngithi hayi ake ngithi ukuyithatha nje kancane ngiyibeke lapha kwi-2 zikaSeptember okusuku lomgqibelo yilanga ezobitholakala ngayo yonke izwe noma lonke izwe yonke indawo yaseSouth Africa noma ejoloza yaseSouth Africa izobitholakala iCD echala kaShafuza esihloko sithi basho kanje. Mangithi basho kanje nangazo izwela wena ukuthi basho kanje makwenze njani. Ngijwayele ukuthi mangikhiphe ihloko ngenze isihloko esenza ukuthi mhlambe mawumlandeli umculo noma umthandi umculo ufise ukwazi ukuthi engabe lento likhuluma ngani le game. Bafowethu selelithi ibanga sengilambile ngomculo kude la ngisuka khona usekude la ngiyakhona kodwa sengihambile futhi indlela. Ngibonga kakhulu kubathandi bami bomculo bonke baMaskandi. Mina-ke mangikhuluma mhlawumbe abaningi bangaze beyibuze bethi yawo indawo ukuthi kujelwa ngathi honga noma ihongakazi. Cha, ihonga nehongakazi ziyaziwa zihamba nekhaya. Imina umuntu oyinkosi kaMaskandi ngoba ngiyinkosi kaMaskandi ngikufanele ukuthi ngibingelele bonke abathandi baMaskandi noma abalandeli baMaskandi ngoba abalandeli baMaskandi bebonke ibona bethatha umculo wethu bawubekela ukhona kodwa uyawungabekwe lapho mhlawumbe basuke befeva lowo muntu kuphela kodwa abalandeli babehlangene noma besapote umculo osumnandi ngaleso sikhathi uyasithatha ukuthi ubeke ezingeni noma usibeke endaweni yokuthi siwine njengoba sawina nje ngeyi-31 siwina esayidini kaMaskandi uMroza wahlukanisa unyaka. Ngoba sabalandeli baMaskandi sakushiya noma sakubeka eceleni ukuba uqhawe lami saba abalandeli baMaskandi. Lento-ke engiyigqugquzelayo ukuthi kufanele ibe khona asikwali kufanele umculi nomculi abe nabo abantu abamsapota abawosibanibani noma abaziyo ukuthi hayi la siyafala ngechala noma siyafa ngomjikijelo. Kodwa okubalulekile kufanele sibuye sibe abalandeli baMaskandi ukuze uMaskandi mkhulu kufana nabanye amajendre omchake azidluleke lapho bafowethu. Angihlabele mkhama sibela etheni ngoba sikhuluma nge-CD la kodwa njengomuntu kufana nami kubalulekile ukuthi kube khona into engiyichazayo before kuzoba khona engikubekayo noma engikushoyo njengomuntu osemdala endimeni yomculo nothanda bonke abantu ongakhethi umuntu. Ichala kaShafuza ngishilo ngathi yaphuma iCD ngeyi-2 zikaSeptember. Ngoba izophuma ngeyi-2 zikaSeptember ngithatha isinqumo sokuthi ngisuke eGoli izovakashela abalandeli baseThekwini ngiyilethe kubona le ngoma le ichala kaShafuza isihloko sithi basho kanje. Ngizobe ngiyiphethe-ke ngesikhathi ngikuhlelela lapho emqondweni wami kodwa ngangihleleke ungekho umcimbi ofana nalowo engcwele ozokupha la ngeyi-2 sekuqondanile mhlawumbe kwakhona wona. Ngicabanga ukuthi bafowethu engingakusho ngingathi nje mhlawumbe before abalandeli noma abathandi baMaskandi beya emcimbini wengcwele bazobe sebeyiphethe i-albhamu echala kaShafuza ngoba ngicabanga ukuthi ngo-10 isikhathi ngizobe sengifikile nayo eThekwini ingoma izobe sitholakala. iCD izobe ibiza u-R60 izobe ibiza iphepha elibomvu lezalukwazi no-R10 oluhlaza futhi u-R60 lowo izotholakala ngeyi-2 zikaSeptember. Abalandeli abazobe beseThekwini emcimbini wengcwele bazoyithola nabo mhlawumbe bangakwazanga ukuthi bafike earlier bayithole mhlawumbe ngabo-10
ngizoyiletha khona i-workshop ngofika mina ngiyiphethe le-CD le nizwe lento entsha engikhuluma ngayo ngithi ngiyiphethe ngoba la ucala kaShafuza ngidlaleni into ehlukile njengomuntu owaziwa ukuthi ngama-CD afana namancumane afana necala kaShafuza afana nomjikijela kodwa ayedlala into engafani njengamanje nawe kuseyisikhathi seyicala ngicela ukuthi bafowethu siyithokozele le-CD uzoyikhipha ngoba ngikwenzile konke okusemandleni ukuthi ngiqhamuke into ethile njengoba umuntu onothandayo noma ehluphayo ngokuthi mangenza into kube khona into ethile entsha engiqhamuka naye ngiyenzayo ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye boyizwa kahle abanye bekhona bangezwa kahle kodwa mhlawumbe uyinike isikhathi noma ithuba lokuthi ulalele ngoba angijwayele ukuthi mangikhuluma into engezwakali noma ngicule into engezwakali ulalele nje ngoba into ebalulekile ngomculo kufanele mawukhula kuzwakala ukuthi uyaphula futhi umculo mawuwenza into yenzayo njalo ihlale ngefani noyenze womunye unyaka ukuthi into zakho zikhule ziye phambili noma mhlambe into zakho igcine mhlambe zihluka kwezabanye abantu noma mawenza ama-CD amaningi wenze ngoba ngampela ufana nathi ukwazi ukuthi uhlukanise izipho ungenza ama-CD amaningi igcine kodwa sedlala into efanayo ngoba lokho kuzokwenza ukuthi